Lwami othandekayo ngiphinde ngibingelele ohlelweni le-channel yethu eMthetho TV. Njengamanje ngihamba no-cameraman wami siyoshutha uMashando kunodaba aziphathele lona engazi ukuthi kunemndeni engazwani ekhona ekhaya la ganele khona nasekhaya kubo. Ake sambe mbukele sizwe ukuthi uMashando usiphatheleni. Igaba uMelusi Khumalo eKZN Msinga ePomoroyi esigodini senkosi uMajozi eMthaleni awumadodana zithi insizwa lakhuphuka i2K elimnyama kamnandi umfana ofamous enhlizweni zamajinto bathi love letter engafundeki imthethelelo zona umfana waphalaliswa i4x4 eBhekadeben. Namhlanje sikuphathele uma azoswethulela udaba asibhalele ngalo ma uyaphila. Yebo ngiyaphila. Namhlanje sivakashela ubani? Nivakashela uNontobeko wakwambatha oganele kwaMkhize. Yeah, uhlala kuphi uma? Ngihlala eGoli under iFosloras kodwa ilokishi lethu elincane eMarlton. Okay. Mhlambe uma ngizwile mangabe esibhalela ohlelweni ukuthi kuno double thile afisa ulwethula mhlambe ongamphethe kahle ngokwesimo mhlambe noma ngendlela kaphinda ngayo. Mhlambe iluphi udaba uma ezoswethulela lona namhlanje? Oh nginenkinga ubabezala wami nobaba wami ongizalayo kahle emndenini. Yeah. Umndeni wakubuka mkhwenyana wami nomndeni wasekhaya kithi awuzwani. Manje nami sengize ngena kuleyo ncindezi yokuthi kumele ngikhethe ukuthi ngikhetha abani phakathi kwabo. Shuthi lana mbukeli sinenkinga yokuthi ubaba kaMkhwenyana kaMashando akazwani nobaba kaMashando. Okusho ukuthi ubabezala kaMashando akazwani nobaba kaMashando. Okusho ukuthi lento ingemndeni emibili okuthi ibengezwani. Laba vele bona bathandana nje beze befike enqobeni zobeganane beshade nje ukubona nokuthi uMashando ufake iringi. Ukuthi vele imndeni ayizwani okusho ukuthi kudinga ukuthi ithelelana amanzi kuze kuzokwazi ukuthi kube nozwano. Hey kunzima mbukeli. Sugcina uphila ngaphansi kwencindezi. Yebo sengiphila ngaphansi kwencindezi. Mhlawumbe masizobheka ukungazwani komndeni okusho ukuthi kugcine sek-affecta nawe nobudlelwane bakho nomnyeni wakho. Yebo khona kuya affecta kakhulu. Ngoba mangizoqala nje kwaqala ngesikhathi bese sebancane ubabezala wami nobaba wami balwa babe banga izinto zabo ke esingazazi thina ngoba bagcina bengavezanga ukuthi yini le ababeyibanga. Yini ababeyibanga? Yebo abazange bazivezele. Yeah. Kodwa kwawukuthi thina sesiyathandana nomkhwenyana wami akusekho futhi ukuthi bahlukanise ngokuthi siyathandana. Yeah. Yeah. So manje okusho ukuthi masibheka lolu daba since bengazwani ubabezala wakho noma mezala wakho nobaba wakho noma wakho okusho ukuthi nalawo ohleli khona emzini bona ngokwabo umshado wena ubusisiwe ibona. Yebo khona kunjalo kodwa ke asisayi ngalokho ukuthi sizophika nabo asisaphiki nabo. Yeah. Sesizenzela into yethu thina ukuthi ngoba siyathandana vele angeke sisakwazi ukuthi sihlukaniswe ibona. Yeah. Ngoba vele ekhaya la inganele khona bakhona abangithandayo bakhona abangangithandi. Yeah. Laba abangithandayo kuye ukuthi noma behlangana ngegama lami abangangithanda laba abanye babuye bangimele bathi kodwa ingane yabantu ayazi lutho. Yeah. Yeah. So bayakhona ukuthi ngesinye isikhathi kube khona ukuthi khona abasesayidini lakho. Yebo kunjalo. Mhlawumbe masizobheka endabeni yokuthi since uveze ukuthi sewumuntu vele osehlala khona emzini. Mhlawumbe saba njani isimo ngesikhathi mhlawumbe sokukhokha noma samalobolo ayelethwe umkhwenyana wakho kini. Ngesikhathi babeqala nje beza ekhaya. Yeah. Kwaba yihlazo kakhulu. Yeah. Ngoba umkhwenyana wami wacela ubaba wakhe wathi baba kunesihloko engisibonile engifuna ukuthi ngisilethe la ekhaya. Ubaba wakhe wavele waphendula wathi zibonele ukuthi uzokwenza njani angene lapho. Yeah.
umkhwenyana wami ke ngokuthi wayengithanda wazama ukuthi acele abantu abanesibongo esifana nesakhe waxhumana nabo kwaba yibo abamsizayo abangaphandle kodwa abasekhaya bazange bameseke. Okay, shuthi amalobolo agcina lethwa abantu bangaphandle. Yebo, agcina lethwa abantu bangaphandle. Eish, lunzima lolu daba. Since bengazwani kukhona nemhlamba bake bakuzama ukuthi bethelelana amanzi mhlambe bona abazali mawukube mhlambe nina njengengane nagcina nikhonile ukuthi nilithole udaba olufana nalolu ukuthi khona nabake bakuzama ukuthi belungise leso simo. Khona ngizothi bazama kodwa bahluleka. Abasekhaya kithi ukuthi abantu abakholwayo. Yeah. Kwawukuthi ke abakubuka mkhwenyana abantu abangakholwa nje. Yeah. Futhi ke nanesibongo sakhona bazenzela ngendlela yabo leyabafuna ngakhona. Abantu abangaphikiswa abathi mase sishilo into sishilo. Yeah, akaphikiswa. Yebo. Mhlambe ngiyabona ngapha nasesandleni ukuthi ayikhona irenke. Mhlambe uma mayingazivezela udaba lokuthi sasinjani isimo emshadweni wakhe eshada ekubeni ukuthi umshado wakhe awubusisiwe abazali since ukuthi wagcina ifakile yona iring ngoba siyayibona ukuthi iring ikhona. Mhlambe bakhona ukuthi abazali babe khona emshadweni mhlambe bekwazi ukuthi bebe nendima ethile abayidlalayo ngomshado wakho. Ngokomshado wami ubabezala wami noma mezala abazange beze ngisho nanokuza bavele nje bayihlalela emakhaya abo. Mina into engifuna ukuyazi ukuthi uMashando ubani kanti wayembambe ngengalo emdonsa eyomnikeza umkhwenyana yena wayehanga ubani ngengalo emdonsa emusa kumakoti. Nathi sazama indawo la isizoshadela khona. Yeah. Ngokuthi sase sesihlonipha bona phela ukuthi angeke ngize ngithi ngizoshada ekhaya kwakho wena uvele ungabi khona. Abazali abazange bebe khona emshadweni wakho. Okusho ukuthi since bengafizanga bafike abazange bekwazi ukuthi kube khona abazali noma umzali noma ubaba wakho ukuthi kube uyena ozokwazi ukuthi akubambe ngesandla mangabe sewuhanjiswa kumkhwenyana sewuyofaka iring. Yebo, abazange baze bakwazi ukuthi babe khona. Yeah. Ngagcina ngibanjwa ubhuti wakamakhelwane ngoba ubhuti anginaye. Simosisi nje sisodwa. Eish. Ubaba nje umshuthi umshado wakhe akazange ubone star. Cha, akazange azawubone. Useye nje acele einganeni ukuthi zimkhombise ke emafonini ngoba zayishutha ngamafoni ukuthi kwakunjani. Kodwa ke unakho ukuyisola ukuthi ngendlela abona uNkulunkulu asibusisa ngakhona ukuthi yazi ukube ngangingcingile ngahamba ngayakhona. Yeah, wakhona ukufika. Yebo, wakhona ukufika. Mhlawumbe ngasesayidini likababezala noma mezala since uwazi ukuthi umakoti kwesinye isikhathi uyayithola intuba encane ukuthi ikwazi ukuthi akhulume noma mezala wakhe. Mhlawumbe akukho ayayaveze mhlawumbe okuyisola ukuthi mhlawumbe kube babe khona emshadweni. Unakho nje ukuthi akhulume nami sihlale phansi sixoxe naye. Yeah. Uyaxolisa kumina. Yeah. Kodwa ke uxolisa kumuntu wrong ngoba kumele ngabe uxolisa kubazali bami. Yeah. Ngoba yonke lento lokuze yenzeke ngabo uma mezala noma wami. Yeah. Nobabezala nobaba wami. Yeah. Mhlawumbe makuthiwa usukuhleli naye ngaleso sikhathi mhlawumbe usuke exolisa bese kuba ukuthi mawumvezela udaba lokuthi wena ukube mhlawumbe uyoxolisa kubazali bakho engaxolisi kuwena mhlawumbe leyo nkulumo uyayamukele kanjani? Eqaleni bekunzima ukuthi ayamukele kodwa njengamanje ngiyabona ukuthi uNkulunkulu ngathi usehambela ngakuyena ngoba uye asho athi ucela ukuthi ke ngikhulume nabo abazali bami ukuthi bayafuna ukuthi bahlangane nabo bakwazi ukuthi bayilungise lento ngoba bayabona ukuthi ngiyayithanda ingane yabo nayo ingane yabo iyangithanda. Yeah. Yebo. Mhlawumbe masizobheka ngasesimeni mhlawumbe somuzi
ikhaya ogane kulona mhlambe ngeke ngathola ukuthi engathi ugane emzini omkhulu mhlambe sinjani isimo senhlalo kuwena sinzi kuumuzi omkhulu njengoba kuumuzi omkhulu baganiwe abantu bakhona obhuti bakhona baganiwe ukhona nje omunye oganiwe amakhosikazi amathathu njengoba eganiwe amakhosikazi amathathu akukho mnandi ngoba ngiyazwana nababili bakhona oyedwa wakhona akafuna ukusondela eduzane kwami mangihlangene nalabo abanye ababili uyitshela ukuthi sihleli mhlawumbe sikhuluma ngegama lakhe kanti cha asikhulumi ngegama lakhe yebo okusho ukuthi lokho kugcine sekwenza ukuthi mhlawumbe noma nihleli nani ningabe nisakhona ukuthi nikhululeke yebo kukanjalo ngoba noma ngithi ngiyazama ngithengela ingane zakhe izinto njengoba nje kuza uKhisimusi kufanele ukuthi ngithenge impahla ngithengele lezi ingane za lamakhosikazi amabili plus naye lo munye ongangithandi uvele ayithathe impahla zakhona ayijikise athi uyabonga ezakhe ingane useyithengelile hawu ubeni umenzela ufefe yebo ngithi ngimenzela ufefe ukuthi ngimafulele umthwalo mhlambe sibheke ngasesayidini lika mkhonyana wakho mhlambe yena njengomuntu wesilisa makuthiwa mhlambe niyagcina nilixoxa lolu daba nababili kuyaye kube ukuthi mhlambe yena maye kuvezela imphumela mhlambe yengxoxo yini mawukube ubethe uzokhuluma nabo uyaye kuveze ngokuthi mhlambe uhlulekile yini ukukhuluma mhlambe nobabezala wakho ukuthi bekwazi ukuthi beyolungisa udaba ekhweni lakhe noma mhlambe ke kube ukuthi yena uyahluleka ukukhuluma nabazali bakhe umkhwenyana wami into akangitshela yona uthi uyazama ukuthi akhulume nabo umuntu kahle kahle obuya abe nenkinga uma wakhe ngoba ubaba wakhe mayekhuluma naye bayavumelana naye yonke into ihambe kahle kodwa ubaba ngakusasa mase sebuya ubuya eseshintsha umqondo ungazi ukuthi useshintshwe yini into ayibonayo ubona ukuthi ushintsho uma wakhe shuthi uyena uphinde futhi bethi mase bewuthuko ukuthi umshintsho umqondo yebo kunjalo mhlawumbe ngasesayidini lakho wena njengoba usibhalelile ohlelweni lethu namhlanje ikuphi othanda ukuthi mhlawumbe ungakudlulisa kuma wakho nobaba wakho ngomshado wakho ukuthi mhlawumbe bakwazi ukuthi beunderstanding ingqinamba obhekana nazo mhlawumbe nanokuthi ikuphi abangakwenza ukuze ukwazi ukuthi nawe uthole ihloja ngoba ngiyabona ukuthi ngekwendlela nangokwesimo ochaza ngakhona ngathi ukuthi ngeke ukwazi ukuyeka umshado ngenxa yabazali yebo khona kunjalo angeke ngize ngikwazi ukuthi ngiyeke umshado wami ngenxa yabazali umuntu obalekile umkhwenyana wami abanye beza kamuva uma wami into nje ngizomtshela yona ukuthi konke okwenzakalayo noma ngingazi ukuthi okuyini ngicela nje ukuthi bazame ukuthi bakudlulise noma mezala wami khona nami ngizokwazi ukuthi ngihlale kahle ngokukhululeka ngoba futhi nento zakhona umkhwenyana wayikhipha walobola kahle waqeda uma wayithola izinto zakhe wayiqedela zonke yebo mhlambe kuba kwakho mhlambe amazwi yena ongakhona ukuthi umuphe wona makuthiwa uthuba uyahlangana nalolu hlelo maqondana nomshado wakho mhlambe ukuthi yikuphi okungamela kwamukele yikuphi mhlambe ongaphinde futhi ukufisa ukuthi kwenzeke phakathi kwakho nabo sinzi ukuthi phela kusaseyibona abazali bakho ubaba wami nje bengizomcela kakhulu ukuthi bazame ukuthi bahlanganise benoma babhale incwadi babhalele la ingane khona ukuthi babacele ukuthi bazohlangana bakwazi ukuthi balungise lenkinga le ngoba ngibathanda bonke njengamanje ngithi ngihambile kubona sengingapha kubo kaMkhwenyana nabo njengoba ngifikile khona ngifuna ukuthi ngibaphathe njengabazali bami nabo bangiphathe njengengane yabo ngizocela nje ukuthi bazame ukuthi bahlangane mhlawumbe ke sibheke makuthiwa mhlawumbe kunesimo la ikhathi okuthiwa izimo nje la busy khona mhlawumbe ekhaya ngenzeka mhlawumbe ikhathi zoDisember khona wonke umuntu baphelele abantu ekhaya mhlawumbe noma ngabe umsebenzi noma ngabe kunjani mhlawumbe esimene esikanjalo
isimo mhlambe sabo abazali bamkhwenyana ubabezala noma mezala wakho sibe njani kuwena noma impatho noma indlela abakuphatha ngakhona makuthiwa kunesimo sokuthi kukhona wonke nje umuntu kubhizi ezathu ukuthi kunalento ukuthi makuthiwa umuntu anizwani naye uyayithanda ukuthi into ayiveze mangabe ukuthi kugcwele wonke umuntu ukuze ezokwazi ukuthi afeze inhloso zakhe ukuthi yena kahle akufuni yabo. So makuthiwa kunesimo esikanjalo kubhizi mhlawumbe ekhaya khonani ukungaphatheki kahle uyaye ube nakho noma mhlawumbe uyafana nje nansuku zonke. Ngeke ngeze ngiqambe amanga makunomsebenzi bayawafihla amahlazo emzini wami la ngiganele khona. Abantu abangafuni ukuthi abantu bangaphandle behambe bebonile ukuthi angiphathekanga kahle ekhaya. Okusho ukuthi nje even injengamanje ngisho umakhelwane abakhona ukubona isimo senhlalo yakho ukuthi asikho sihle. Yebo omakhelwane cha ababoni kubona nje labo abambalwa nabo okuyilabo abayithandelayo vele indaba zemizi yabantu. Mhlambe mangaqhamuka nje mhlambe umuntu ozokuzela ngasesayidini likamba wakho nobaba wakho mhlambe mayingafike ethi yena kufanele abazali bakho bakukhaphele noma bakudedele uhambe bengabe besakulandelela ukuthi uphila kanjani la ukhona ekubeni bengazi ukuthi unjani ngezathu ukuthi bayazi ukuthi lapha anizwani kodwa wena wakhetha ukuthatha izinqumo zokuthi ugcina ugane khona ekubeni wazi na ukuthi abazali bakho abazwani no babezalana noma bezala wakho. Nangokombono enginawo mina ukuthi mangathiwa kufika umuntu kumashando ufike uthi okungenani akaphuma umuzi wakhe mayephuma umuzi wakhe kuzoba yila akazokhona ukuthi ebe nokuthula khona kungabe ukuthi mhlambe ubabezala wakhe mhlambe nomndeni wakhe uyabakhaphela noma mhlambe akasazwani nabo kube ukuthi nje just for ukuthi athole ipeace azi ukuthi mayevuka akeze ukubabona elokho ebuyelwa yilezo nyembezi mangathiwa uphuma umuzi wakhe kunganjani. Loyo nje angeke ngize ngimkhohlise nanokumkhohlisa into engavele ngimvale ngayo ukuthi angalokho ekhuluma indaba zemizi yabantu. Angavela athi nje mayefika afika ahlale phansi ngimenzele itiye nesinkwa ahlale phansi aphuze ngiyazi ukuthi indaba ngeke sabanazo kakhulu. Ngimphakela ukudla ngimfide ngoba abanye abantu bakhulunyiswa ukulamba mabesuke bekhuluma kakhulu. Ngiyakuzwa mhlambe siphinde sibheke lana since uliveza udaba lokuthi uganile mawuganile awuphathekile kahle ngesimo sabazali bakho abangazwani nabazali bamkhwenyana. Mabengazwani labazali laba wena ngokwakho mhlambe mangathiwa kukhona mhlambe umakoti wesibili ofikayo befike bemthande ukudlula wena ngeke ni mhlambe wathatha imithwalo yakho uhambe. Cha makungathiwa khona ofikayo emva kwami ngingazama ngayo yonke indlela ukuthi zonke izinto ngizenza zibe up to date. Ngoba ke okunye ibhodwe inkosi yami ngiyalishaya. Umkhwenyana wami nje into ayihlalela yilo ibhodwe lelo. Plus nokubheka ke amakhekhe ngomama olithanda ikhekhe. Ngiyalithanda ikhekhe. Ngiyalithanda inkosi yami. Okusho ukuthi unazo izinto engenza ukuthi umkhwenyana angahambi kuwena. Yebo nginazo. So mhlambe sibheke ngasesayidini likamkhwenyana umkhwenyana mangathiwa uthatha isinqumo sokuthi niphuma umuzi wenu mhlambe lokho ungakuvuma yini noma cha. Cha lokho angeke ngize ngikuvume ngiyathanda khona ngisekhaya leliya noma kungezwanwa kulo. Mhlambe ikhona izathu ezenza ukuthi kuthiwe uncamela ukushiya ipeace onganayo makuthiwa umuzi wakho ukhetha ukuthi uqhubeke uhlale khona la osokola khona ngokuhlala nokwempatho. Njengalapha ukuze ubaba wakhona nomama wakhona badle yimi engize ngisukume abantu bakhona nje ngathi angazi noma izandla zabo amakhaso banana yini abakwazi ukusebenza benze lutho. Mina ngiyakwazi ukuthi ekseni mangivuka ngivuke ngibasa umlilo ngoba sisabasa phansi ngibasa umlilo ngibeka amanzi ngibekela ubabezala ukuthi ubaba wami
ukuze aphuze itiye kumele aliphuze segezile hayi ubaba aphuze itiye esesenembici. Yeah khona okusho ukuthi ngokwakho wena ubakhathalele kodwa bona abakukhathalele. Ngibakhathalele kakhulu engikwenzayo sengikwenzela noNkulunkulu ngoba kuthiwa umuntu akumelanga ukuthi umbuyisele okubi ngokubi. Ungabuyisela okubi ngokubi. Yebo noma ngaza kwenze kanjani kodwa wena ungamphindiseli leyo nto le ukhona yena uzokwazi ukuthi akuphendulele. Mhlambe sibheke esimeni so auntie injani i-relationship yakho no auntie kano mhlambe abekho o-auntie. O-auntie bakhona babili. Njengoba bekhona nje o-auntie bebabili lo omunye cha akangithandi impela kodwa ke mina ngivele ngingamphenduli ngoba vele ngiyazi ukuthi lento ayenzayo kimi ngelinye ilanga isayokwenzeka nakuye naye usazohamba ashiye abazali bakhe ahamba emzini akazi ukuthi bazofika bamphathe kanjani. Lo omunye uright kakhulu for mina uyangithanda futhi nami ngiyamthanda. Mhlambe wena ngokwelakho isayidi ikuphi obufisa ukuthi kwenzeke noma mhlambe obufisa ukuthi kwenzeke ekhaya la ugane khona since usibalekile kulolu hlelo mhlambe mayelana nesimo senhlalo okuyona njengamanje nanesimo songazwani kwakho no mamezala no lokhuzana no babezala. Bengizobacela nje ukuthi lento le abayenzayo abasale sebeyiyeka ngoba angizukuya ndawo ukuze ngisuke ekhaya la ngasuka khona ngasuka ngoba ngikhethe umntwana wabo ngimthanda futhi ngiyohlezi ngimthanda angeke ngize ngimiyekiswe yibona nabo njengoba bathandana ngicabanga ukuthi zaze khona inkinga kodwa ke ngokuthi babethandana akekho umuntu abahlukanisayo futhi nomkhwenyana wami naye uyangeseka kuzo zonke izinto ezenzakalayo. Uvele asho ukuthi umntana omuntu angeke ngize ngikushise ekhaya lakini bese uzohlukumezeka ekhaya kithi. Mhlambe esimeni sikababezala ngoba si understand ukuthi mhlambe kwesinye isikhathi kuyaye kwenzeka ukuthi obabezala kube abantu abangangeneki abangakhulumiseki nje mhlambe noma ngabe umuntu ufuna ukubeka mhlambe umbona afisa ukubeka noma mhlambe ufisa ukudlulisa ade ufisa ukudlulisa kuyena mhlambe bexoxe ngalolo daba kunjani esimeni sakhe mhlambe umuntu ongenekayo mhlambe noma umuntu nje uthi bawukhuluma naye akuthatha kubhekisele ngezathu sokuthi yena uthi mdala ufuna ukuthi mangabe ekhuluma gcina izwi lakhe mhlambe umuntu okanjani. Ubabezala wami umuntu onesithunzi osabekayo. Nami angikwazi nje ukuthi ngivele ngikhulume naye noma kanjani. Makunento engifuna ukuyikhuluma naye ngithumela umkhwenyana wami ukuthi ngicela angicelele kubaba into ekanjena. Yebo. Shuthi akangeneki. Cha akangeneki. Ngiyathemba nawe mbukeli lapha ekhaya uyaluza udaba lukama uMambatha. Unenkinga uthandana nomuntu waze wagana washada kodwa manje ngekwesimo senhlala sikho sihle ekhaya la gane khona okusho ukuthi abazali bakhe nabazali bamkhwenyana abazwani. Mhlambe masingabheka ngasesayidini mhlambe lakho mhlambe ngokuqhubeka kwakho kwesikhathi usemzini khona mhlambe la ubone khona ukuthi engathi ngathi ngishiye uvele ngihamba ongcono ngoba manje ngazi ukuthi ngazela ukuzohlubuka umoya. Ziyezifike ikhatheze kanjalo kodwa ke into umfundisi angitshela yona ngesikhathi sashada wathi mntanami noma ngathi wakwenzakalana ubuvela uguqe ngedolo uthandaza yonke into izolunga. Nanokuthi ubohlonipha umkhwenyana lo okuthathile ngoba uyena muntu vele osuke ekhaya usukele yena. Shuthi umkhwenyana uyamthanda uMashanda uyamkhombisa uthando ngoba nakho phela uMashanda akafuni ukumdedela umkhwenyana akafuni ukumshiya. Mhlambe ngokwakho since sewunayo experience onayo mhlambe ngomendo nangomshado mhlambe ikuphi nje ongakuchazela umuntu osafisa ukuthi angene emshadweni
mhlawumbe ongameluleka kukhona? Engizobaluleka nje ngakho ukuthi umamezala noma ungazomfice uthole ukuthi akakuthandi. Yeah. Wena zama ngayo yonke indlela ukuthi lokho akushoyo uyakwenza. Futhi yebo ungamphenduli. Uvele nje mayethi mama makoti i-rice namhlanje angilidli ngidla uphuthu kanti wena ubusupheke i-rice. Thatha ulibeke eceleni umnikeze lokho akufunayo. Uzogcina ephumile yena kuleyo ngqondo le akuyo. Shothi kumele ukwazi ukuthi ube unkosikazi obekezelayo ukuze uzokwazi ukuthi ugcine uhlile emzini wakho. Yebo ukubekezela khona kuyasiza ngempela ngoba makungathiwa awukwazi ukuthi ubekezele uyobashintsha abakhwenyana njengamasokisi. Yeah. Eish. Liyazwakala udaba lakho mhlambe sesizofika ngasemaphethelweni odaba. Mhlambe uma yena since eliveza udaba lwakhe labazali mhlambe abangazwani abagcine benza ukuthi kungabe kusaba kuhle nasothando lakhe nomnyeni wakhe. Mhlambe yena nomnyeni wakhe akukho yini la abagcine bexabana khona kube ukuthi gcine sekuphuma namazwi athi mhlambe vele uma akafuni wena ngoba abazali bakho kunje yabo mhlambe nawe makuthiwa ucasukile ugcina ukhipha amazwi ukuthi vele uma nobaba banifunela la ekhaya njani abakhona nanokuthi beyilethele ingoma kwezinto ezifana nale sekugcina sekuphuma amagama ayinhlamba ngokwesenzo sabazali. Sinakho ke ukuthi sixabane naye umkhwenyana. Yeah. Kodwa ke abuye naye azisole ngendlela ekwenzakala ngakhona. Yeah. Enye into siyesitshele yona sithi mhlambe kunechitha abasebenzisela zona. Yeah. Kodwa ke ichitho zabo lezo angeze ziphumelele. Yeah, okusho ukuthi isimo lesenikusona njengamanje siye affect i-relationship yenu nobabili. Yebo njalo. Mangathiwa wena mbukeli obubhekene nalenkinga le. Ikuphi mhlawumbe obungakwenza noma mhlawumbe ikuphi wena ongacebisa ngakho uMashando ukuthi angakwenza ukuze akwazi ukuthi abe nesixazululo kule nkulumo esinayo njengamanje ngoba kuyacaca ukuthi uMashando ezebhalele kulolu hlelo nje ingoba iyamlimaza kakhulu lento. Yeah, mhlawumbe ikhona indlela enenzame ngayo ukugwema leso simo ukuthi ngagcine affecteka. Ngagcina ukuthi ngihleze ngixabana njalo manixabana ngigcine ngifaka lezi indaba zabazali. Siye sikhulume nje sibonisane naye. Yeah. Ngoba umuntu okwaziyo ukuyibona into ukuthi cha le isinokwenziwa phakathi. Yeah. Noma le iyazenzakalela. Kodwa siye sikhulume silungise into yethu igcine ilungile. Siphumele ngaphandle, siphumela ngaphandle. Kusuke seku right yonke into akekho umuntu ongabona ukuthi sixabanile. Yeah. Futhi enye into siyenze siye sixabane masisobabili angeke uzusibone sixabana phambi kwabantu. Yeah. Yebo. Okusho ukuthi niyakhona ukuthi nilungisele inkinga zenu nobabili. Yebo inkinga zethu siyakwazi ukuthi silungisele zona. Futhi enye into esayitshela yona ukuthi masixabene kungabona umuntu wangaphandle. Futhi kungabi nomuntu ozophuma neindaba ekamereni lethu ahamba ayotshela umuntu wangaphandle ngoba lowo muntu loyo uzosizakala ukuthi yana nakho ke sekwenzakala ngalendlela engifuna ngakhona. Yeah. Mhlambe ukuvezile ukuthi emzini la ogane khona awuthanda ukuphuma khona. Yebo. Mhlambe mangathiwa mina ngik-advise ukuthi okungcono ukuze ube nepeace. Makuthiwa niphuma umuzi wenu mhlambe noma ningakhanga kude mhlambe manithe nje kodwa eceleni mhlambe ekhaya la ugane khona njengamanje kube ukuthi kufanele ukuthi nje kulaka amakhelwane nikwazi ukubabona ngisho nisebaleni kube ukuthi niphuma umuzi wenu ukuze kungabi sikho ukuthi mhlambe ekseni emini ntambama usuhlezi ubona umamezala nobabezala wakho. Ngabe mhlambe kuba leyo idea ungayibuka njenge idea engekho yinhle yini mhlambe? Kule ndawo le enganele kuyona umthetho wakhona awuvumi ukuthi umkhwenyana wami njengoba kuye omdala ekhaya kube uyophumayo. Sengihlaliswe naye lokho kube kuthiwa mhlambe uphakathi nendawo ngabe siyazi ukuthi kumele siphume manje kumele ngihlale noma ngabe kuthiwa kunzima kangakanani ngazi ukuthi ngiyakubekezelela konke lokho. Okusho ukuthi umkhwenyana omdala uyena oqinisa umuzi. Yebo kusho kanjalo. Yeah.
Luyazokala udaba lwakho manje ngiyacabanga ukuthi nombukeli lapha ekhaya uzokwazi ukuthi akuphe ama advice ngokodaba olibekayo. Mhlawumbe khona nosafisa ukukudlulisa ngaphambi kokuba siligoqe uhlelo. Yebo, engakudlulisa nje ukuthi mawumakoti ungabheki ukuthi uyathandwa noma awuthandwa yini. Yeah. As long uthandwa umkhwenyana wakho kwamukele lokho. Yeah. Uthando nabashana ke ngoba hayi abashana bayangithanda Nkosi yami kakhulu. Angazi noma mhlambe babona ukuthi umalumekazi ubathengela into ezimnandi yini okwenza ukuthi bagcine bengithanda. Yeah, kungcono kodwa khona abakuthandayo khona ekhaya. Hayi impela bayangithanda abashana. Yeah. Bese cela ukuligoqa uhlelo njengamanje. Oh okay, ayisiyabonga. Yeah. Sibonge kakhulu umbukeli ngesikhathi sakho namhlanje. Bewusekuyona i-channel yethu eMthetho TV. Khona ama channel amanye sinawo iYMZ TV, Mapensela TV. Njemanje mbukeli besinoMashandu uMashandu benenkinga yokuthi imndeni ayizwani ila kagane khona isekhaya kubo. Ubaba wakhe amzalayo noma wakhe amzalayo kanye nobaba ozala umkhwenyana wakhe noma ozala umkhwenyana wakhe abazwani okusho ukuthi lenkinga yabo isempandeni la basuka khona. Wena ngokwakho mbukeli ikuphi obungam-advise kikho? Phinda usihlangabeze mbukeli ohlelweni olulandelayo.